Senibingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu onguye ongumsindisi nomnini mandla onke esibiziwe ngamandla akhe nangenxa yakhe. Siyanibingelela kuzo zonke izindawo labo ababukele nalabo abalalele. Sithi inkosi mayibe nani, inimusise, inehlisele umusa. Njengokuba songela unyaka omusha, siyabonga uNkulunkulu ngokuba usinikile amandla nomusa ukuthi sikwazi ukufinyelela kulesikhathi abaningi bengafinyelelanga. Namanje ke usanikwe lona ithuba lokuba wazane noNkulunkulu. Ungazitsheli ukuthi ukuphila kwakho kungenxa noma ngentando yakho. Baningi kade bezitshela baphila ngentando yabo, kepha lesikhathi asibaficanga. And sibaficile isikhathi sokufa. Ingilosi yobumnyama ibaficile, bengalindele, bengazelele, bengalungiselele inhlando kaNkulunkulu. Ngakho ke okubi kodwa okubalindele ngalokwethuna. Wena osasela osaphila awusatshiswa, kepha uyakhunjuzwa ukuba awuphilele intando yakho, philela intando kaNkulunkulu. Awuzenzanga konke okwenzile emhlabeni. Umnini mandla onke uyena lo esimphilelayo, uyena lo ekumele senze intando yakhe ukuze sikwazi ukuthi uma sifa siphinde simbone. Ukuba bonke abangayenzi intando yakhe nabangazange bayenze angeke bambone and ngeke baphinde baphile naye. So thina sinikelelwe izwi ukuba silishumayele, sifundise ulabo nalabo abalahlekileyo abasebumnyameni ukuba lifike izwi elingukukhanya ukuze basindiswe. Siyambonga uJesu, siyambonga uNkulunkulu ngendodana yakhe uJesu Kristu. Siyambonga uNkulunkulu ngabapostoli bakhe abaphathisa indodana yakhe uJesu Kristu. Siyababonga abapostoli bakaNkulunkulu ngamandla kaNkulunkulu, kuye uNkulunkulu akuyibona abaphatha ivangeli basishiya nobufakazi. Siyababonga bonke abaprofeti kuNkulunkulu abaphathiswa izwi balifeza. Namanje ke saqhubeka kusona isisekelo sobungcwele ngokuba izwi kaNkulunkulu lobungcwele akulona izwi lempumelelo ngemali noma ngezinto eziphathekayo, kepha lona lingukuphumelela ngokuthi wazane noNkulunkulu, uhlukane nobubi, ukuze wena uthole ukusindiswa nokuphila okuphakade okungukukhanya okuKristu. Siloke sithule bona ke ubufakazi ukuthi munye uNkulunkulu ongenamphelezeli, ongenambonisi, ongadinge monisi, uzakhele konke ngamandla akhe. Akana uNkulunkulu osemva kwakhe noma ngaphambili noma eceleni noma naye. UNkulunkulu oyedwa. uNkulunkulu ungumoya ongcwele. Labo abakhuleka kuye bakhuleka ngokomoya nangeqiniso. Ngakho ke sithi ke ngalesikhathi sizoqala sivule, sizovula ngomkhuleko, sicela uNkulunkulu kube nguye okhanyisayo kukho konke. Baba uNkulunkulu namandla, egameni likaJesu Kristu siza kuwe. Siyazithoba, siyazinikela kuwe moya ingcwele. Sithi uNkulunkulu enze okufanele ngathi ngalesikhathi uNkulunkulu sizenjala phambi kwakho, sicela intando yakho ukuba yenzeke ezimpilweni zethu nasezinhliziyweni zethu. Sicela into ethelele kuwona wonke amacala neziphambeko esizenzile phambi kwakho. Sicela uNkulunkulu namandla ukuba usiqinise sikhule ezwini nasekukholweni. Senze intando yakho ngokuzinikela. Usinike amandla okukholwa uNkulunkulu, usiqinise njengokuba uJesu wasitshela wathi kumele sikhule ekukholweni ukuze sokwazi ukuthi siphumelele ezintweni zikamoya. Namanje moya ingcwele sithi ngeke siza kuwe, sibopha yonke imimoya eza nongaqondi nokonakala egameni likaJesu Kristu. Sixosha wonke amadimoni ngegama likaJesu Kristu. Sibopha yonke imimoya yokungcola egameni likaJesu Kristu. Siphindisela phansi emgodini uNkulunkulu, sithi mayilinde lapho ekumele linde khona. Thina singabantwana bakho uNkulunkulu, masizwe izwi lakho. Sithi sikhulekela nabo bonke uNkulunkulu abasebumnyameni, abalahlekile, ababoshiwe emkhathini uNkulunkulu, kuba balifinyelela izwi lakho kubona. Likhanye, libakhulule, libabuyisele ekukhanyeni, bahambe ngendlela yokukhanya ngokwesaba uNkulunkulu. Ngokuba wena uNkulunkulu uphethe konke. Ngakho ke Baba, ngisho uSathane labo abamkholwayo abazi ukuthi ungaphansi kwakho, egcineni uzoya emlilweni njengabo bonke abangafuni ukuzwa. Namanje ke Baba siyazicelela ukuthi singabi ngamaphikankani,
kepha sibe ngabantwana bakho abakholekileyo nabantwana bakho abathobekileyo. Siqonde, silinde, sithathe konke okusihluphayo sikubeke ezinyaweni zakho uNkulunkulu. Silinde uNkulunkulu, sithathe isiphambano sethu sikulandele imihla yonke yokuphila kwethu, ngokuba akukho ukuphila uNkulunkulu. Namanje Baba, njengoba abantu bebhiyoza behlukanisa unyaka, thina uNkulunkulu masingene ngokubonga wena, siqhubeke sifune ukukhona bakho empilweni zethu uNkulunkulu, sifune ukubonakala kwakho nesibani sakho siqhubeke sikhanye Baba, singaphezi. Sikhulekela nawo sibendenini yakithi uNkulunkulu abangakholwayo ukuba uNkulunkulu bakhanyisele ubanika amandla, beze eqinisweni uNkulunkulu namandla baphenduke ebini, ngoba wonke umuntu indlela zakhe zimhlophe emehlweni akhe, kepha uNkulunkulu uhlola imimoya. Namanje ke Baba, njengoba usho ezwini lakho ukuthi wonke umuntu unamacebo enhliziyweni kodwa impendulo yolimi iqhamuka kuwe. Namanje ke uNkulunkulu sinike impendulo yakho yolimi, izwi lakho maliphinyiselwe kusindiswe abantu bakho uNkulunkulu umhlaba wonke, labo uNkulunkulu baziyo okungabakho uyabazi Baba. Sithike laba abanenhliziyo ezinhlabathi evundile uNkulunkulu namandla, izwi lakho malibe imbewu lifinyelele kubona, lifike likhiphe izithelo ezifanele. Siyazicelela Baba, siyazinikela konke lokho esicelayo, sicela egameni likaJesu Kristu, ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi kuze kube phakade. Amen. Sibonge bazalwane umusa wenkosi. Sithi uNkulunkulu aqhubeke angcine ngalesikhathi, aninike insindiso, ngokuba konke sikufunayo insindiso. Asifuni izinto eziningi, ingcebo ngeke izisifake ethuneni, kepha ukusindiswa ekubini nentukuthelo kaNkulunkulu ezayo kulabo abangamaphikankani, iyona into esicelayo. Ngakho ke bazalwane, sizocela ukuthi uma ufuna ukuhamba nathi ube neBhayibheli lakho, noma udownload uma ungenalo iBhayibheli hard copy, ube neBhayibheli efonini ukuze uzokwazi ukuthi uhlole nathi imibhalo, ngoba thina la ekhaya sihlola imibhalo. Lolu hlelo izwi lenkosi uJesu Kristu, ngokuba sishumayela izwi kuphela. Leli bandla akulona ibandla lami noma uhlelo lami, lolu uhlelo izwi lenkosi, lapho khona sidingida indaba yeBhayibheli, sihlola, sishumayela, sifundisa ngeBhayibheli, ngezwi likaNkulunkulu, kungekhona ukuhlakanipha kwabantu. Angikuyelanga esikoleni ukuyofundela ngeBhayibheli, kepha uMoya oNgcwele onginikile amandla ukuba ke ngikwazi ukukhuluma lokhu afuna ngikukhulume phambi kwabantu bakhe ukuze abantu beze ekukhanyeni. Lolu hlelo asilenzeli ukuthi sibonakale sibe bahle phambi kwenu noma nisithande, kepha senzela lokho ukuba sibuyisele abantu eqinisweni nasekukhanyeni. Asifune dumo, asisenzeli futhi ukuba amaqhawe kunina, senzela ke ukuba abantu basindiswe. Lo hlelo lolu uhlelo lwensindiso. Uma ufuna ukusindiswa uzolalela lolu hlelo, kepha uma usafuna ukudlela umasigcozi uzohamba uyohlala egogogweni noma kule bandla lakho lamanga, lapho khona nidlala umasigcozi, ngokuba thina la sifuna ukuhamba ekhanyeni, sifuna indlela neqiniso nokuphila. Ingakho ke sinalolu hlelo lelo. Angilisungulanga uhlelo okade lwabakhona, ngokuba izwi into eyabakhona eqaleni ngaphezulu kwakho konke. Mina nje ngizogcwalisa, ngiyasetshenziswa njengevessel, angikho special noma angibalekile ngalutho. And futhi la ekhaya sinawo ama-VIP, yonke into ihamba ngohlelo likaNkulunkulu. Anginalo igama elitheni, ngiyinceku yenkosi, ngiyasebenza izwi kaNkulunkulu, ngokuba yikhona kuphela ekumele ngikwenze. Okunye nokunye sengaba ukuthi ngifuna ukuziphakamisa, kepha angikho ngaloyo ngqondo and angikho ngaloyo ndlela. Ngakho ke ngihleli esisekelweni sokukholwa, futhi ke sibiza bonke abantu noma ngabe ukuliphi ibandla. Uma uzwa leli izwi leli ukuthi ebandleni lakho kushunyela leli izwi, uzothi amen. But uma ukuthi akushunyayelwa leli izwi esilishumela la ekhaya ebandleni okulona eliseBhayibhelini, bayashalazela noma bayaliziba, maye kuwe, ngokuba ke bayakhetha, banika lokho okuzojabulisa, banincishe ukudla kwempilo nokudla komphefumulo, okuyikho esikudingayo ukuze sisindiswe. Izwi likaNkulunkulu elokuphenduka. So simele ukuthi umesizwa leli izwi lisibizela ekuphendukeni. Sizobheka ngokuqala nje ngesikhathi uNkulunkulu lapha kwincwadi kaGenesis sahluko 1. Ngizoqala lapha from verse 26. uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu, basifuze babuse phezulu kwezinhlanzi zolwandle nezinyoni zezulu nezinkomo
nomhlaba wonke nezilwanyana zonke ezinwabuzelayo emhlabeni. uNkulunkulu wamdala umuntu ngomfanekiso wakhe, wamdala ngomfanekiso kaNkulunkulu, wabadala owesilisa nowesifazane. uNkulunkulu wababusisa. uNkulunkulu wathi kubo, zalani nande, nigcwalise umhlaba, niwunqobe, nibuse phezu kwezinhlanzi zolwandle nezinyoni zezulu nezilwanyana ezinwabuzelayo emhlabeni. uNkulunkulu bheka wathi, bhekani, ngiyaninika yonke imifino ethela imbewu esemhlabeni wonke nemithi yonke okukuyo izithelo zomuntu oveza imbewu kube ngukudla kwenu. Ngakho-ke uNkulunkulu wadala umuntu ngomfanekiso wakhe. Njengoba edalile umuntu ngomfanekiso wakhe, useqalile uyabakela ukuthi yini kumele bayenze, yini azobanika yona. Wathi babuse ngaphezulu kwezinhlanzi nakuzona zonke izilwane ezikhona emhlabeni. Ukuthi njengoba uNkulunkulu ebuse ezulwini, nathi lo mhlaba ngesikhathi uwakhela thina, usawakha umuntu ngomfanekiso wakhe ukuze ezobusa. Njengoba ebuse ezulwini, usibekele engadini ukuthi nathi sibuse le ngadi, sibuse umhlaba wonke. Ngeba thina sinesisu, sinomlomo, sinamadlebe asenyameni. Ngakho-ke uNkulunkulu wasesinika ukudla ukuthi sidle. Kepha akasinikanga ukudla kwenyama kuphela, wasinika nokudla komphefumulo, okungilizwi lakhe ukuthi yini ekumele siyenze, yini ekumele singayenzi. So uma sinikiwe izwi, sanikwa ukuphila, simele ukumdumisa lowo sinika ukuphila ngokuba konke kungaye kuvela ngaye. Isho njalo incwadi moyifunda lapha kwincwadi kaJohane sahluko sokuqala from verse 1 ithi-ke, ekuqaleni wayekhona ulizwi, ulizwi wayekuNkulunkulu, ulizwi wayenguNkulunkulu, yena lowo wayekhona ekuqaleni uNkulunkulu. Konke kwavela ngaye, ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho. Ukho konke okuvelileyo, ukuphila kwakukuye, ukuphila kwakungukukhanya kwabantu, ukukhanya kukhanye ebumnyameni, kepha ubumnyama abukwamukelanga. Ngakho-ke izwi yilo lokuqala ngaphambi kwakho konke, lona lalikhona ekuqaleni. Konke kwavela ngezwi likaJesu, ngezwi likaNkulunkulu. Ulizwi unguNkulunkulu, yena lo wayekhona ekuqaleni kuNkulunkulu, uJesu ulizwi. Ngakho-ke mawuqhubeka uhamba laphayana kungena kuqhamuka kwincwadi yakho uGenesis sahluko sesithathu, uNkulunkulu esekudalile konke. Kwase kufika inyoka, yafika yakhohlisa uAdam. yakhohlisa uEva, beno-Adam. Yakhuluma noEva ukuba uEva athathe isithelo ekuthiwe-ke abangasidli. Wayesethi-ke uSathane bangasidla ngokuba uma besidla bayokufana noNkulunkulu, kepha ngeke bafe, ngoba uNkulunkulu wathi uma nisidla lesithelo niyakufa nokufa. Ngakho-ke uEva wasibuka isithelo, wasibukeka sisihle emehlweni, sikhanukeleke ekutheni singadleka, sibukeka ngathi singamnika nokuhlakani. Wasithatha wasidla, wasesinika indoda yakhe. Babephila ngaleso sikhathi kungekho sono, ngokuba lapha umfunda kwincwadi kaGenesis sahluko 2 from verse 23 ithi, wayesethi umuntu lo useyithambo lamathambo ami nenyama yenyama yami, uyakubizwa ngokuthi indodakazi, ngokuba uthathwe endodeni. Ngalokho indoda iyakushiya uyise nonina inamathele kumkayo, bayakuba nyamanye. Ithi incwadi uverse 25, babehambaze bobabili uAdam nomkakhe bengenamahloni. Babenqunu, bengayiboni inkinga, bebekeliwe umthetho, bevalekile ebubini, bengasazi isono. Kepha kuthe bese kufika inyoka, badla isithelo engafanele basidle, kwase kuvuleka amehlo, bakwazi ukuhlukanisa okubi nokuhle.
Uma ubekeliwe umthetho kaNkulunkulu wenza nemiyalelo yakhe uyigcina, awusazi isono. Kodwa mzukwane wenza okuphambene naloko kubekeliwe, wena sowuyazana nesono. Sowuyalwa ubuye ulwela ukuthini manje ubuyele ngapha ebuhleni kaNkulunkulu. Ngokuba umthetho nomyalelo kaNkulunkulu mihle, kepha isono sibi. So uAdam noEve benza isenzo esibi phambi kaNkulunkulu. Ngalokho uNkulunkulu waqalekisa nomhlaba nabaphume kona, waqalekisa nezitshalo, waqalekisa nenyoka. So njengoba beqalekisiwe, kubekiwe ukuthi uma umuntu ephenduka ebuyela ebuhleni, konke ububi bakhe buyakuthethelelwa. Kepha uma umuntu ebuye ehlala empilweni engabuyeli, zonke izono zakhe ziyakubalelwa. Noma umuntu obelungile ehambe eyongena esonweni, konke ubuhle bakhe buyasulwa. Usengosolekayo, usefile ngokuba yini ubeyazi indlela, wabuya wangena ngapha ekufeni. Ekufeni ukufa ngokamphefumulo. Soma ufunda incwadi yaGenesis sahluko sesithathu lapha ya uverse 16. Wathi kowesifazane ngiyakubangela ubuhlungu obukhulu ekukhulelweni kwakho, uyakubeletha abantwana ngobuhlungu, ukunxanela kwakho kuyakuba sendodeni yakho, yona iyakukubusa. Umuntu wesifazane ufanele anxanele indoda yakhe, akhanukele indoda yakhe kuphela, hayi amadoda abanye abantu. Umuntu wesilisa uyohlezi ngaphezulu komuntu wesifazane ngomthetho kaNkulunkulu. Akusoze kwaba umuntu wesifazane ongaphezulu kwendoda. Ngisho ekamelweni uma nilele nenza imikhuba yasekamelweni, akwazi ukuthi umuntu wesifazane abe ngaphezulu kwendoda, ngokuba ke usiyabusa ngaphezulu kwendoda umenza njalo. Umuntu wesifazane umele ukuthi abe ngaphansi kwendoda ngomthetho kaNkulunkulu, ngokuba ukaze ubone inkomo igibela inkomo yesilisa ngaphezulu, awukazi ubona inja igibela enye inja yesifazane igibela inja yesilisa ngaphezulu. Kuhlezi kuyinja yesilisa ngaphezulu. Ngisho ibhubesi ingonyama uma ligibela lesifazane ibhubesikazi, lesifazane lishona phansi, liyathoba lithobele ukuthi ligitshelwe indoda yalo. So abantu sebephenduka izilwane, baphenduka imidlwembe. Baphenduka imidlwembe, sebenza imikhuba abayibona kumavidiyo abawabukayo cansi. Bathi into ejabulisa indoda ukuthi uyenzele yonke imikhuba ekamerweni. Amanga lawo. uNkulunkulu akazi athi umuntu wesifazane afuneka ancele umphambili wendoda. uNkulunkulu akazi asho ukuthi ke indoda mayincele ingaphansi lomuntu wesifazane. uNkulunkulu akazi asho ukuthi indoda ayigibele indoda. Konke lokho kumkhuba nokufa. Ngokuba yini nizitshela ukuthi nisile, nilalela uSathane, anifone ukuzwa. So umuntu wesifazane uyohlezi ebuswa indoda yakhe. So angikwazi ukuthi ngathi ngiyindoda yomuzi, unkosikazi wami abuse esontweni kube uyena umfundisi, mina ngilandele emva kwakhe. Lokho kungamandla kaSathane, okuyena oletha ukuphuphethekisa nokuphuphutheka nokudukisa abantu, ephambanisa ubulungiswa kaNkulunkulu ebenza indlela yokukhohlakala. Lalela Genesis chapter 3 verse 20. Ngizoqala lapha ku verse 22. uJehova uNkulunkulu wathi bheka, uAdam usengomunye wethu, uyakwazi okuhle nokubi. Kepha manje makangeluli isandla sakhe, athathe nakuwo umuthi wokuphila, adle aphile kuze kube phakade. Angazi kwenzakaleni leBhayibheli. Lithi iBhayibheli melichaza ngendlela efanele ngoba leBhayibheli khona into wrong ngalo. Lithi uJehova uNkulunkulu wathi bheka, uAdam usengomunye wethu, uyakwazi okuhle nokubi. Kepha manje fanele ithi lana, kepha manje uma
engaluli isandla sakhe athathe nakuwo umuthi wokuphila adle aphile okuphakade kuze kube phakade. uJehova uNkulunkulu wamukisa ensimini yase-Edeni ukuba alime umhlabathi athathwe kuwo. Wamxosha uAdamu wambeka ngasempumalanga kwensimu yase-Edeni. Amakherubi kanye nenkemba yelangabi ephenduphendukayo ilinde indlela eya emthini wokuphila. Ngesikhathi uAdamu esonile sekhishwe engadini, kwasekuthiwa kwabekwa ini uNkulunkulu enkasemxosha wabeka ngasempumalanga kwensimu yase-Edeni amakherubi kanye nenkemba yelangabi ephenduphendukayo ilinde indlela eya emthini. Kwangelula ukuthi uAdamu aziphindele yena, kumele alule isandla qala athathe emthini wokuphila. Into yomuthi wokuphila yizwi likaNkulunkulu, ngokuba lona kuthiwa liyindlela neqiniso lokuphila. So ngesikhathi uAdamu efile esonweni, uyedwa umuntu owayelindiwe ukuthi abasindise, uJesu, okuyena ongulizwi. Ngokuba ke njengoba kukhona isono phakathi kwaNkulunkulu noAdamu noEva, leso sono siwela kwisizukulwane sabo. So besiphila ngaphansi kwesizukulu esicindezelwe isono. Kwaze kwafika uJesu wazokhulula abantu ezonweni zabo. Ngokuba uyena sithembiso esibekiwe ekuyisona sithembiso esokwazi ukukhipha abantu ezonweni zabo. Ngakho ke ngesikhathi uNkulunkulu ekhuluma noMose ethi akakhe itabernacle, wamchazela ukuthi kumele yakhe kanjani. Kuneveyili ngale ehlukanisile ukuthi ke bazongena ngapha abapristi, bese kuthi ngale kule veyili yendawo engcwele kakhulu kungene khona umfundisi omkhulu, futhi ungena kanye ngonyaka. Funeka angene ngegazi, achithe igazi lesilwane ukuze axolisele abantu, ageze abantu izono zabo, naye iqobo lwakhe funeka ageze ngokuba yini ungcolile. So kahlehle njengoba kubekiwe inkemba, nakhona iyodwa indlela yokuthi uNkulunkulu abantu bazobuyisana naye kuye, noma bazobusana ngayo kuye. Ngifuna ukubheka lapha kwincwadi yaHezekiya. Hezekiya sahluko 14. Ngifuna ukuqala lapha kuverse 14 isahluko verse 14. Ngizoqala kuverse 3. Ngizoqala from verse 2. Izwi likaJehova lafika kimi lathi, ndodana yomuntu, lawa madoda angenisile izithombe zawo ezinhliziyweni zawo, abeka isikhubekiso sokona kwawo phambi kobuso bawo. Impela ngiyakubuzwa yiwo na? Cha, ngalokho khuluma kuwona uthi kuwo, isho kanje inkosi uJehova ithi, yilowo nalowo muntu wakwa-Israyeli ongenisa izithombe zakhe enhliziyweni yakhe, abeke isikhubekiso sokona kwakhe phambi kobuso bakhe, eze kumprofethi, mina Jehova ngiyakumphendula ngokobuningi bezithombe zakhe, ukuze ngibambe indlu yakwa-Israyeli ngenhliziyo yabo, ngokuba ke bonke bazihlukanisile nami ngezithombe zabo. Uma uthi uyakholwa uNkulunkulu, kepha kunezinto ozibeka ngaphezu kwaNkulunkulu, uthi uyakholwa uNkulunkulu nesithombe odongeni, noma unezithombe uzothi isithombe sikaHlembe, ngokuHlembe yena odumile ophophiwe, la bonke abantu banezithombe zakhe bambiza ngonyazi, bathi inkosi yasephakameni. Akayona inkosi yasephakameni uHlembe, iyodwa inkosi uJesu. Bonke lamanye amakhosi aqhamukayo avula amabandla, amakhosi lawo akaSathane, ngintshele mina. So nimelwe nina ukuthi nazi ukuthi yini inkosi. Uma uthatha isithombe somuntu ofayo uthandaza kusona, wena wenza isinengiso phambi kwaNkulunkulu. Ngokuba wena uthi uyakholwa, ukukholwa kuvele ngeBhayibheli, ukukholwa uNkulunkulu.
As much as abantu bebekholelwa emadlozini bekholelwa kuyona yonke imimoya yamadimoni, kepha ukukholwa kuNkulunkulu uqhamuke ngeBhayibheli. So uma wena uzothi ukholwa kuNkulunkulu ngokweBhayibheli kepha wenza izinto eziphambene neBhayibheli, wena awukholwa uNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu ke cha, ngalokho khuluma kuwona uthi kuwo, isho kanje inkosi uJehova ithi, yilowo nalowo muntu wakwa-Israyeli ongenisa izithombe zakhe enhliziyweni yakhe. Uma ukhonza into edaliweyo uyibeka njengegugu kuwena, ukuthanda yona kakhulu, mase uyahamba uyothi uNkulunkulu ufuna-ke ukuphila, uthi uNkulunkulu uza kuphendula ngale ndlela le okhonza ngayo izithombe, njengoba enhliziyweni yakho kugcwele izinto eziyigugu kuwena. uNkulunkulu akasilona igugu kuwena, uthanda izinto eziphathekayo. Uma uthanda abaprofeti bamanga, uthatha iziwasho ubona, uthatha amafutha agcotshwayo novaselina, uthatha izintambo ezifakwe esinqeni, uthatha amakhandlela, bekunika nezimpepho, basihlaba inkukhu. Wena ithemba lakho likulezi zinto lezi eziphathekayo ezibhubhayo, alikho uNkulunkulu. Konke lokho akuhambisani nezwi. Ngokuba yini nigcwele ungakholwa? Lo moya wangena kuEva, wamuyisa esonweni, wamuyisa nendoda yakhe ngesithelo nesabasidla. Yilo moya obusayo, moya wenkani. Lithi iBhayibheli likhuluma into, nina nibe nenze into, kepha niliphethe iBhayibheli lithi niyakholwa. Haleluya, haleluya. Haleluya, Jesus. Anenzi lokho okufuna umoya engcwele, nenza lokhu okufuna inhliziyo zenu. Kepha nibiza igama likaNkulunkulu. Uthi umoya engcwele ke yilowo nalowo muntu wakwa-Israyeli ongenisa izithombe zakhe enhliziyweni yakhe, abeke isikhubekiso sobona kwakhe phambi kobuso bakhe, eze kumprofethi, mina Jehova ngiyakumphendula ngobuningi bezithombe zakhe. Yonke le mfucuza le yezithombe, ezinye izithombe bathi izithombe zikaJesu odongeni, bathi indodana kaMariya uJesu. Kunesinye isithombe sekhehle elimhlophe bathi uNkulunkulu. Bese kuzoba khona isithombe somuntu osamusha ongathi umlungu nakhona bathi uJesu. Bese kuzoba khona isithombe sejuba bathi umoya engcwele. Kwesinye isithombe khona isithombe somuntu esifazane ophethe ingane bathi uJesu noma wakhe. Abantu bakhona la ilento esezithombeni, bafuna bathandaza ezithombeni, abanye bafaka amarosala athandaze kwirosala. Lokho kukhonza izithombe, awukwazi ukucela ukuphila kwakhe niwena oyiphethe ngesandla. uNkulunkulu akahlale emathempelini enziwe ngezandla. uNkulunkulu akahlale ezithombeni. Yizwa ngikutshele ngoba manje kufanele ngicwasele ngencwadi lento engishoyo, incwadi yeExodus. Lapha kusahluko 20 from verse 1 ithi, uNkulunkulu wakhuluma onke lamazwi wathi, nginguJehova uNkulunkulu wakho owakukhipha ezweni laseGibhithe, indlu yobugqila. Ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Ungazenzeli izithombe ezibaziweyo namfanekiso wokusezulwini ngaphezulu noma okusemhlabeni ngaphansi, nokusemanzini phansi komhlaba. Ungazikhothameli, ungazikhonzi, ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wakho nginguNkulunkulu onomhawu, ngihambela ububi bawoyise kubantwana kuso isizukulwane sesithathu nesesine sabangizondayo. Kepha ngibenzela umusa abayizinkulungwane abangithandayo, bagcine imiyalelo yami. Sibekele umusa thina esifuna uNkulunkulu, esifuna ukulandela imiyalelo yakhe. Ayifuni inyama nembuzi nemali imiyalelo kaNkulunkulu. Ifuna wena ulalele izwi lakhe, wenze intando yakhe. So wena unezithombe okheza kuzona, uma ufaka ifoto noma unesikipho esibhalwe uJesu la noma esinesithombe kuthiwa uJesu, akusiyena uJesu lo. Lokho kukhonza izithixo, ukuba ithemba lakho libeke esithombeni. uNkulunkulu akafune umuntu noyedwa ozoba nesithombe noma nomfanekiso noma nento ebaziwe. So uma esandweni lakho khona isiphambano esibekiwe kanje, thi uJesu, ayikho loo nto le. Akuyena uJesu loya, and uJesu akekho esiphambanweni manje. Jesu usezulwini.
ukuthi wafika esiphambanweni angashongo ukuthi abantu ababaze izithombe benze imfanekiso wakhe ngesiphambanweni. Lokho kuyimfundiso kaSathane efuna ke ukuhlambalaza igama likaJesu. Ngokuthi uSathane uyazi ukuthi ke uNkulunkulu angafuna abantu bakhonza izithombe. So ukuze nibambe nikhonza izithombe niqhubeke nokukhonza uSathane unenzela umfanekiso athi ke sikhumbula uJesu ngokufa kwakhe. Awukhonza uJesu noma uguqe esithombeni. Awukhonza uNkulunkulu wena mawuzobuka isithombe uthi ke iTrinity uthe egameni likaYise egameni loJesu noMoya Ngcwele ngoba nake esithombeni khona indoda emhlophe engwevu bese kuzoba khona indoda futhi enhle kuthiwa indodana kaNkulunkulu bese kuzoba khona isithombe sejuba kuthiwa uMoya Ngcwele bese uthi iTrinity akuyona Trinity le inkohlakalo le incithakalo konakala lokho lalela uthi uMoya Ngcwele ukuze ngibambe indlu yakwaIsrayeli ngenhliziyo yabo ngokuba bonke bazahlukanisile nami ngezithombe zabo. Hlukana nezithombe. Kepha into esibekele ngaphezulu kwakho konke sesonile. uNkulunkulu into ayibekile ekuyiyona into ayifunayo. Isho incwadi yaHezekiya sahluko 14 from verse 6. Ngalokho yisho kuyo indlu yakwaIsrayeli uthi isho kanje inkosi uJehova ithi phendukani libuye ezithombeni zenu nifulathele zonke izinengiso zenu ngokuba yilowo nalowo muntu wendlu yakaIsrayeli umfokazi ogogobele kwaIsrayeli ozahlukanisa nami angenise izithombe zakhe enhlizweni yakhe abeke isikhubekiso sokona kwakhe phambi kobuso bakhe eze kumprofeti ukuba azibuzele kimi mina Jehova ngiyakumphendula ngokwami. Ubona abaningi benu begula bebanjwe umoya okufebe bebanjwe umoya okudaka utshwala bebanjwe umoya okuphinga nokuqamba amanga nokubulala bebanjwe umoya ukuba izangoma nezinyanga nabathakathi ngokuba babalekele izwi kaNkulunkulu. uNkulunkulu uyabaphendula ngongafuna ukulalela kwabo. Ingakho bagcwalisa ngawo umoya wenkohliso. Uthi methi ngizoziphendulela ngokwami ngokuba lento wayenza futhi Ahabe ekuthuka uJehoshaphati abahambe beRamothi Gilead. Base bebuza kubaprofethi waletha abaprofethi aba400 Ahabe. Bamprofethele ukuthi angakhuphuka ahambe. Kepha ngokuba uJehoshaphati uyamazi umoya Ngcwele uthi akusekhona oyedwa umprofethi kaNkulunkulu esingabuza kuyena. Uthi Ahabe ya ukhona yena igama lakhe uMikhaya. Kepha ngiyamzonda ngokuba akakhuluma okuhle ngami. Ngokuba yini labaprofethi bamanga bamtshela lento afuna ukuyizwa. Kepha uMikhaya umtshela izindaba ezikhanga kaNkulunkulu lezi angafuni ukuzizwa njengoba namhlanje kwenzeka. Niyabagijimela abaprofethi bamanga niyogcwala kubona ngoba yini bantshela lezi zinto ezifuna ukuzizwa. Kepha mase kuziwa ezwini langempela anifuni ukuzwa niyabaleka nithi thina sinenzondo nithi thina sinonya nithi thina ke siyahlambalaza ngoba sitshele ebhalwe phansi eBhayibhelini. Uncamela umprofeti ozotshela uhlabela amadlozi. Faka intambo esinqeni, thatha amanzi abusisiwe. Thatha nanku uvaselini obusisiwe. Thenga lokhu. Ngoba yini nifuna ukwenza izinkanuko zenu. Umuntu uyazi ukuthi ke osindisiwe uphila ngezwi kuphela and izwi likaJesu Kristu kuphela. So into esibekele ukuba sizoni kumele manje uthi umbhalo ke ngalokho yisho kuyo yonke indlu yakwaIsrayeli uthi isho kanje inkosi uJehova ithi phendukani. Into esibekele ukuthi size kuphi ekuphendukeni. Hezekiya lezi lafika kuyena nge-Old Testament ukuthi abantu abaphenduke. Into kumele siyenze neshumayelwayo bakushumayela ivangeli lezi ndaba ezimnandi ukuthi abantu abaphenduke ngokuba ke uNkulunkulu sekeduze. uJesu uyabuya. Umebuya uJesu ufuna ibandla lakhe limsulwa. Isincwadi lapha kwincwadi yaseEfeso sahluko 1
Sahluko 4 verse 20 verse 26 ithi Sahluko 5 26 ithi uqala from verse 25. Madoda, thandani omndeni njengalokho noKristu ulithandile ibandla wazinikela ngenxa yalo ukuba alingcwelise alihlambulule ngesigezo samanzi ngezwi ukuze azimisele ibandla elinenkazimulo lingenasihla nambimbi nanto enjalo kodwa libe ngcwele lingenacala. Fanele sithande amakhosikazi ethu bese kwenza umfanekiso ukuthi njengoJesu naye njengoba ke ethandile ibandla walifela ibandla leqiniso ukuze alihlambulule ngesigezo samanzi ngezwi izwi kuphela. Haleluya, haleluya, haleluya. Izwi kuphela esindiswa ngalo. Ngakho ke asihlale ekulaleni kwenizwi. Uma ulizwa izwi ithi incwadi lapha kwincwadi yamaHebheru sahluko 4 noma isahluko sesithathu izofunda lapha ku verse incwadi yamaHebheru sahluko sesithathu ngifuna ukufunda lapha ku verse 7 ithi ngalokho njengokusho kukamoya ongcwele ukuthi namuhla uma nilizwa izwi lakhe namuhla uma nilizwa izwi lakhe lingazenzi lukhuni izinhliziyo zenu njengasekucunuleni ngosuku lokulingwa ehlane lapho oyihlo bangilinga bengihlola noma bebona imisebenzi yami iminyaka engamashumi 40. Ngalokho nganengwa yileso sizukulwane ngathi bayakuduka njalo njalo enhliziyweni yabo abazazanga izindlela zami ngaze ngafunga ekuthukutheleni kwami ngathi abayakungena ekuphumuleni kwami. Xwayani bazalwane ukuba nakoyedwa kini kungabikho inhliziyo embi engakholwayo ehlubukisa kuNkulunkulu ophilayo, kepha yalanani imihla ngemihla kusathiwa namuhla ukuze kungabikho kini owenziwa lukhuni ngokukhohlisa kwesono ngokuba sesingabahlanganyela kuKristu uma sibambisisa ithemba lethu lokuqala kuze kube sekupheleni uma kuthiwa namuhla uma nilizwa izwi lakhe lingazenzi lukhuni izinhliziyo zenu njengasekucanuleni ngokuba abantwana bakaIsrayeli ehlane uNkulunkulu wabakhipha ngezibonakaliso nangezimangaliso eGibhithe ngesandla esiphakeme wababeka ehlane bawelisa ulwandle olubomvu ngezibonakaliso ezinzima. Phezu kwalokho baqhubeka nokwenza izinto ezimbi ngokuba yini isono sibambelele. Uthi umpostoli Paulo, ngikhuluma ngesono nangokuphenduka, uthi umpostoli Paulo kwincwadi yamaroma mongifundela lapha kuverse 7. Ingakho ngithi uma uhamba nathi kufanele kube neBhayibheli ukuze wena uzokwazi ukufunda ngokuqonda iBhayibheli, ungezukufunda uduke ngokuba abantu abaningi bafunda iBhayibheli bayaduka endleleni ngokuba balalela nabafundisi bamanga bambufuna information wrong go internet baye ko YouTube, balalela abafundisi bamanga abaprofetha izinto eziphathekayo. Thina sifuna isiprofetho says haleluya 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 sifuna izwi, siyafuna izwi. Haleluya Jesus. Siyafuna izwi. Ithi incwadi yaseMaroma sahluko 7 ngizoqala phaya ku verse 9 ithi mina ke ngake ngahamba
ngaphandle komthetho, kepha kwathi ukuba kufike umyalo savuka isono. Ngafa mina, umyalo obungokuphila wona wafunyanwa ungokufa kimi. Ngokuba isono sithola ithuba ngomyalo, sangikhohlisa sangibulala ngawo. Ngakho ke umthetho ungcwele nomyalo ongcwele ulungile muhle. Pho okuhle kwaba ngokufa kimi na? Khana kanye. Umbuzo lo verse 13 ithi pho okuhle kwaba ngokufa kimi na? Khana kanye. Kepha isono ukuba sibonakale ukuthi siyisono sangibangela ukufa, ngakho okuhle ukuze isono ngawo umyalo sibe ngesonayo kakhulu. Bese verse 14 ngokuba siyazi ukuthi umthetho ungowomoya, kepha mina ngingowenyama, othengisiwe phansi kwesono. Ngokuba engikwenzayo angikuqondi, ngokuba engikwenzayo akusikho lokho engikuthandayo, kodwa lokho engikuzondayo yikho engikwenzayo. Kepha uma ngenza lokhu engingakuthandiyo, ngiyawuvumela umthetho ukuthi muhle, kodwa kalokhu akuseyimi engikwenzayo, kodwa yisono esihlala kimi. Ngokuba ngiyazi ukuthi ke kimi kungukuthi enyameni yami akuhlali okuhle, ngokuba ke intando ikhona kimi, kodwa ukwenza okuhle akukho. Ngokuba okuhle engikuthandayo angikwenzi, kodwa okubi engingakuthandiyo lokho ngiyakwenza. Uma ngenza lokho engingakuthandiyo, akuseyimi engenza lokho, kodwa yisono esihlala kimi. Ububi uhlele enyameni. Njengoba waqalekisa uAdam noEve, waqalekisa inyama, wathini uNkulunkulu kaAdam wathi ke njengoba uphuma enhlabathini uyaphindela kuyona. Bawu-3 abantu abangakaze bayibona inhlabathi, bangcwatshe babona. uMoses wabona, uAbraham wabona, uDavide wabona. Kepha uEnoki wathathwa ke uNkulunkulu wamusa ezulwini. uElijah wathathwa uNkulunkulu wamusa ezulwini. uJesu wafa esiphambanweni efela thina, kwachitheka igazi lakhe ukuze asindise thina. Wafakwa ethuneni, ngosuku lesithathu wavuka uJesu wasekhazimuliswa. Ngomzimba wenkazimulo, umzimba kaNkulunkulu wayesekhushulele ezulwini ngefu bebuka. Bawu-3 abantu abadaliwe ngendlela kaNkulunkulu angasoze abanye abantu badalwa ngayo. uAdam wakhiwa phansi enhlabathini. uEva waphuma kubambo lwendoda luka-Adam. uJesu wakhiwa uNkulunkulu esibelethweni somuntu wesifazane engazange ehlangana nabantu ababili. Amandla kaNkulunkulu abonakalayo, abantu abakholelwa bona bafuna ukukholelwa kulezi zinto lezi ezojabulisa bona, ngokuba yini isono sihlezi phezu kwabo. Uma wenza okubi ulazi iqiniso, wena uyaziqalekisa, wena uyazicindezela. Haleluya, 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 haleluya. Wena uyazicindezela, haleluya, haleluya Jesus. Uyazicindezela ukuba wena isono siyakubusa. Ngokuba lokho okwenzayo awukuthandi, kepha uyakwenza ngenxa yesono esihleli kwena. Bese usindisiwe-ke ithi incwadi yamaroma lapha kwisahluko 6. Funa verse 6 from verse 1. Ithi ngakho-ke siyakuthini na? Sihlale esonweni ukuze kuvame umusa na? Khana kanye. Thina esafa maqondana nesono, singabuye sihambe kanjani kuso na? Kumbe anazi yini ukuthi sonke esabhaphathiselwa kuKristu Jesu sibhaphathiselwe kukho ukufa kwakhe na? Uma uJesu efa kufa inyama, indodana kaNkulunkulu ifele esiphambanweni, iyafa inyama, iyabulawa imisebenzi yenyama yonke. Bese kuvuswa umuntu omusha, umuntu wamoya.
So ngesikhathi wena uvuma uJesu uyazisona ngokuba isoni ngokuba incwadi kaHezekiya ithe phendukani. Uyazisona ngokuthi wena ukhonza izithombe. Uyazisona ngokuthi wena uphile ekufebeni. Uyazisona ngokuthi wena uyaphinga uyantshontsha uqamba amanga. Uyazisona ngokuthi wena wenza imlingo. Uyazisona ngokuthi wena uyisangoma. Uyazisona wena ukuthi umprofeti wamanga. Uyazisona wena ukuthi umuntu wesifazane okuthiwa umama umfundisi. Awunalo ilungelo lokuba umama umfundisi. Uyazisona ngokuba umpostoli wamanga. Uyazisona ngokuba umprofeti wamanga. Uyazisona ngokuthakatha. Uyaphenduka. Usuza kuJesu. Bese ufikile kuJesu, uyabhaphathiswa egameni lakhe. Ngokuba uJesu watshela uNicodemus ukuthi akekho umuntu uyakubona umuso kaNkulunkulu ngaphandle kombhaphathiso, ngokuthi azalwe kabusha ngokomoya nangokwenyama. Abulale umzimba omdala. So uthi ulapha incwadi yase-Efesu. Incwadi yase-Efesu sahluko 4 verse 18 ithi sahluko 5 verse 18 ithi sahluko 4 verse 22 ithi nenziwe basha emoyeni wengqondo yenu, nembathe umuntu omusha owadalwa ngokukaNkulunkulu ekulungeni nasebungcweleni beqiniso. Ngakho lahlani amanga nikhulume iqiniso yilowo nalowo nomakhelwane wakhe, lokhu singamalungu omunye komunye. Uma sowuKristu umuntu lomdala beona uyibona lokho kuthiwa uyazisona ngokuba isoni uma sowufakwa ngaphansi kwamanzi. Haleluya, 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 haleluya. Masufakwa ngaphansi kwamanzi kubulawa lesidalwa lesebesona besiphila ngokukhohlakala, siqamba amanga, sikhuluma izinto ezikukhohlakala, sibuka amavidiyo ocansi, sibulala abantu, sintshontshe, sifeba, siphinga, sithakatha. Yonke lonto iyabulawa, ukuhleba kuyabulawa, inzondo iyabulawa. Ukuba sokuphila ngaphansi komthetho wothando. Imfundiso. Thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda. Haleluya, haleluya. Ngakho ke uma efika uJohane umbhaphathisi lapha kwincwadi yaMathewu, ngikuvezele kuyona sahluko sesithathu, qala phaya kuverse 11 ithi uJohane, ngizoqala from verse 1 ithi ngaleyo mihla kwavela uJohane umbhaphathisi eshumayela ehlane laseJudiya ethi phendukani, phendukani, phendukani. uHezekiya tshela abantu uthe izwi melifika ke alikho elinizwi ngaphandle ukukhumbuza ukuthi wena uyisoni. Lithi izwi phendukani. uHezekiya uthi Hezekiya sahluko 14 verse 6 ngalokho yisho kuyo yonke indlu yakwa-Israyeli uthi isho kanje inkosi uJehova ithi phendukani. Ngapha uJohane umbhaphathisi kwincwadi kaMathewu sahluko sesithathu from verse 3 uqala from verse 2 or noma from verse 1 ithi ngaleyo mihla kwavela uJohane umbhaphathisi ephuma eshumayela ehlane laseJudiya ethi phendukani. Haleluya, haleluya Jesus, haleluya, haleluya. Uthi phendukani, haleluya, haleluya, haleluya Jesus, phendukani, phendukani. Athi ke ngokuba umbuso wezulu ususondele, ngokuba nguye umbuso wezulu, ngokuba umbuso wezulu ususondele, ngokuba nguye akhuluma ngaye umprofeti uIsaya ethi izwi lomemezayo ehlane lithi lungisani indlela yenkosi, nenze imikhondo yenu imikhondo yayo iqonde. Ke uapostoli uJohane umbhaphathisi umprofeti uIsaya wakhuluma ngayo ukuthi khona ozayo ozomemeza ehlane ezotshela abantu ukuthi abaphenduke. Haleluya Jesus, haleluya, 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 haleluya Jesus, haleluya, haleluya bonke, haleluya Jesus,
Haleluya. Bonke ababiziwe babizele ukuphenduka. Uma kushunyelwa ivangeli kwena, ubizele ekuthona uzophenduka. Haleluya. Shiya izono zakho ngemumva. Shiya izono zakho ngemumva. Johana ubhabhadisi uzotshela abantu abaphenduka. uJeremiah naye kwathi akazotshela abantu. Ukhona incwadi noIsaiah lapha kwincwadi yaIsaiah. Haleluya Jesus. Sahluko 6. Uthi uIsaiah. Hallelujah Jesus. Hallelujah. Thank you Lord Jesus. Uthi uIsaiah lapha ku verse from verse 6. Kepha landizela kimi lapha ku verse 5 lithi ngase ngithi maye kimi ngokuba ngiphelile lokhu ngingumuntu ozindebe zakhe zingcolile futhi ngihlezi phakathi kwabantu abazindebe zabo zingcolile ngokuba amehlo ami abonile inkosi uJehova sebawudi. Kepha landizela kimi elinye lama serafi liphethe ilahle elivuthayo esandleni salo elalilithathe ngodlawu wealtare lathinta umlomo wami lathi bheka lokhu kuthinte izindebe zakho ububi bakho sebususiwe nezono zakho zihlanguliwe futhi ngezwe izwi lenkosi ngizoqala nje lalithi ke kathi yena ebona izinto zikamoya ukuthi evuma izono zakhe ukuthi mina ngingumuntu ongcolile ngomlomo wami ngoba ngihlala nabantu futhi abangcolile. Kepha lathathwa ilahle ealtare lazobeka umlomeni wakhe kusho manje uyaguqulwa isimo sakhe nendlela yokucabanga njengoba ufakwa izwi likaNkulunkulu yilona leli lingumlilo njengoba incwadi lokho ngisho ukufakazela incwadi yamaHebheru lapha ya kusahluko 12. Incwadi yamaHebheru sahluko 12 ithi sahluko 12 verse 29 ithi ngokuba uNkulunkulu wethu ungumlilo oqothulayo. So uma naye ezoshiswa nomlomo wakhe indebe zakhe kusho usezokhuluma ukuphila manje uzokhuluma amagama ekuyibona azoletha ukuphila nokuqonda shisa isono ngoba noJeremiah naye kwasho njalo ke uJeremiah uzathi ke kwincwadi uJeremiah sahluko 23 Jeremiah sahluko 23 lapha ya ku verse 29 ithi izwi lami alingeke ngomlilo yini usho uJehova nanjengesando esaphula itshe na. Ngalokho bheka ngimelene nabaprofeti usho uJehova abeba amazwi ami kube yilowo nalowo kumakhelwane wakhe. Bheka ngimelene nabaprofeti usho uJehova abasebenzisa izilimi zabo uthi yena. Bheka ngimelene bheka ngimelene nabaprofeti abamaphupho amanga usho uJehova bawalandise badukise abantu bami ngamanga abo nangokuwawaza kwabo. Mina ke angibathumanga nokho angibayelanga futhi abasizanga laba bantu usho uJehova. Ngakho ke bheka izwi kaNkulunkulu ufana nomlilo ohangulayo. Uma ethi uNkulunkulu esebuza lapha kuIsaiah uthi kuIsaiah 6 uthi ufuna abantu abathembakele njengoba uIsaiah bemfaka ilahle emlomeni kusho manje uzofakwa izwi kaNkulunkulu njengoba ezoprofetha njengoba eprofetha yonke incwadi yesiprofetha sikaIsaiah ngokuba wafakwa ilahle emlomeni uNkulunkulu wamshintsha indlela yakhe yokuthi ayeke kuba isoni phakathi kwabantu abayizoni. Ethi ke njengoba emshintsha ke uthi lapha kepha uverse 8 uthi futhi ngezwe izwi lenkosi lithi ngiyakuthuma bani na wathi ke kubani oyakusiyela na ngathi ngase ngithi bheka nangu mina ngithume mina. Yathi hamba usho kulabo bantu ukuthi yizwani kepha ningaqondi, bonani kepha ningazi. Yenza inhliziyo yalabantu ukuba ikhuluphale nezindlebe zabo zibe buthuntu, ufiphaze amehlo abo funa babone ngamehlo abo, bezwe ngezindlebe zabo, baqonde ngenhliziyo yabo, babuye baphiliswe.
uNkulunkulu uthumela uIsaya ukuthi abatshele yebo bona bazozwa kepha bangaqondi bazobona kepha still amahlavalekile njengoba namanje kwenzeka bayaliza lelizwe ngelifundayo kepha inhliziyo zikhuni qinisiwe zigcwele amafutha inhliziyo zabo zivalwe izitaki zamafutha yokuthanda izinto semhlabeni uJohane ufika ukuthi abantu abaphenduke ngifuna ukukhombisa uJesu ngesikhathi eseqedile uJesu ubhabhathiso wabhabhathisa uJesu emva kwaloko uthe besehamba esebuye entabeni kolingwa insuku ezu-14 ngoSathane uJesu uthe besebuya lapho into yokuqala yenza ngokufundela lapha kwincwadi yaMathewu sahluko 4 ngiqale lapha kuverse ngizoqala from verse 16 ngizoqala kuverse 17 kusukela leso sikhathi uJesu waqala ukushumayela izindaba emva kwalokho uJesu ebentabeni waqala washumayela eselingiwe insuku ezu-40 wangayithola impumelelo uSathane uJesu into yokuqala mezoyenza ukushumayela ithi kusukela kuleso sikhathi uJesu waqala ushumayela nokusho ukuthi ke phendukani ngokuba umbuso wezulu ususondele uthi imbhalo phendukani kuzona zonke izenzo zenu njengoba uAdam noEve bona nawe unini uzalwe ngaphansi kwesono uma ungakaze uphenduke uma ungakaze ushunyelele izwi lokuphenduka uhlukane nako konke ububi basemhlabeni wena awakosindiswa udinga ukuphenduka uzisone ngakho konke okubi okwenzile phambi kwamehlo kaNkulunkulu ukuba uma ungazisoli uma ungaphenduki indawo yakho isilungiselele esihogweni uJesu oboshwe emhlabeni uboshwe ezulwini konke okuboshiwe emhlabeni bonke amaphikankani aboshiwe emhlabeni nasezulwini aboshiwe niboshwe haleluya Jesus niboshwe nonke nini inkolo zayo eniphakamisa abantu inkonzo izithombe niphakamisa inkonzo izinto ezidaliwe ngaphezulu komdali nonke niqila niboshiwe uJesu uyasiqila sihlale phakathi endlini asihlale phakathi endlini isiqila kepha sibekele ukuba sikhihlwe ngaphandle endaweni yobumnyama lapho khona ukukhala nokugedla kwamazinyo kukhona umlilo nezimpethu zakhona ezikahle lapho khona ukuhlushwa kwaphakade haleluya mofuna khona uzonqabiswa uzofuna ukuyenzela intando yakho Jesu ufika azocela abantu abaphenduka akazi athi uJesu ke qhubekani nenze izono zenu akakazakhe uJesu ukuthi abantu abahlale ezonweni zabo uma efa ufela abantu ukuba ke babone ukuthandwa nalo ngabo ukuba ke uzochitheka igazi lakhe ukuze asindise thina ufela iqiniso kepha ekufeni kwakhe kwakuqala kwesigwebo sikaSathane ubuSathane wamnqoba uJesu uma enqotshiwe uSathane ukuthi ke bonke abalandeli uSathane baboshiwe ukuba uSathane naye ulindele isigwebo sakhe sechibi lomlilo nesibabule lapho khona ke ukufa kwesibili kubona bonke abangatholakalanga encwadini yokuphila bonke bayethuneni ngakho ke mase hamba uJesu esebafundisile sebuye ethuneni kwincwadi yaLuka sahluko incwadi yaLuka sahluko 24 sengifuna ukugcwalisela lapho uJesu khona esebatshela kumeshiya nomyalelo ukuthi yini ayenzele emhlabeni yini ayenzele uJesu akaze la ngizokehlala esonweni sakho uthi uJesu ke lapha kwincwadi yaLuka sahluko 24 start from verse 45 ithi khona wayesevula ingqondo yabo ukuze baqonde imibhalo wathi kubo ulotshiwe kanje ukuthi uza kuhlupheka uKristu avuke kwabafileyo ngosuku lwesithathu kushunyayelwe egameni lakhe ukuphenduka haleluya ushunyayelwe ukuphenduka kube ukuthethelelwa kwezono ngeke zithethelelwe izono zakho ungazange uzuphenduke soze fanele ulamukele ivangeli uphenduke ezonweni zakho ukuze kuthethelelwe izono fanele uphenduke uzishiye ngemumva izono haleluya Jesus kanti nizwa kanjani haleluya nizwa kanjani niyakholwa nikhona iminyaka kepha impenduko nokuphenduka kukho nibhizi niyabhukuda niyaswima niyaqwila ezonweni nibhajiwe kepha nisi esontweni kodwa nibulawa izono ziyanisinda umthwalo izingoma ke
yithu umthwalo wami, yithu umthwalo wami. Besithi wozameli wami, bekubiza ummeli wakho unoyedwa ummeli uJesu. Izithi incwadi lapha kwincwadi yaTimotheo mengikufundela ifuna ukukela ngencwadi lapha uTimotheo isahluko sokuqala, incwadi yokuqala kaTimotheo isahluko sesibili njalo ithi isahluko sesithathu isahluko sesithathu no incwadi yokuqala hayi leke la kwisahluko sesithathu lapha kulo ntuzana incwadi yesibili yaTimotheo ngiqala lapha kwisahluko sesibili kuverse from verse 6 ithi umlimi osebenzayo kufanele ukuba kwamukele yena izithelo ukuqala. Qondani engikushoyo ngokuba inkosi iyakukunika ukuqonda ngezinto zonke. Khumbula uJesu ovukile kwabafileyo wenzalo kaDavide ngokwevangeli lami engihlupheka ngalo kuze kube sekuboshweni njengeselelesi, kepha izwi likaNkulunkulu aliboshiwe. Ngalokho ngiyakhuthazela kukho konke ngenxa yabakhethiweyo ukuze nabo bazuze insindiso kuKristu Jesu kanye nenkazimulo yaphakade. Likholekile lelizwi lokuthi ngokuba uma safa naye siya kuphila naye, uma sikhuthazela siya kukubusa naye futhi, uma simphika naye uyakusiphika, uma singathembeki yena uhlala ethembekile ngokuba akanakuziphika. Yena uyena ongummeli ngokuba futhi umile edwaleni uyidwala. Umile ngokuba yidwala elingaguquki. Thina noma singathembekile yena uhlele ethembakele. Uma simphika naye uyakusiphika. Usho njalo uJesu kubafundi bakhe. Athi bonke abangiphikayo nami ngiyobaphika. Ngakho ke yena ungummeli. Umele thina ukuba sike sisindiswe ngaphansi kwegama lakhe ngokuba uma ufika kuNkulunkulu phambi kwaNkulunkulu usuzokwahluleka. Uma ungenalo igama likaJesu, ungalazi igama likaJesu, ungazange uphenduke ezonweni zakho, uJesu wakukhulula. Phela bezokukhulula uyena ongummeli ke okukhulula ezonweni. Ngakho ke noma lapha kwincwadi yezenzo sahluko 2 ngalesikhathi uNkulunkulu uJesu bathembisile abafundi bakhe uma behlala eJerusalema balinde uzothumela umduduzi. Ngempela wabahlala balinde kwathi ngosuku lePentecost, usuku lezinto, bathi behleli ngamunye. Yathi incwadi ke kuverse 1 sahluko 2, kwathi sekufikile usuku lePentecost bonke babebuthene ndawonye. Ngokungazelele kwavela ezulwini inhlokomo kwangathi eyokuvunguza komoya onamandla, yona yagcwalisa indlu ababehlezi kuyo. Kwase kubonakala kubo izilimo ezahlukeneyo kungathi ezomlilo zahlala phezulu kwalowo nalowo kubo. Base begcwala bonke umoya oyingcwele, baqala ukukhuluma ngezilimo ngezinye izilimo njengalokho umoya wabapha ukuphimisela. Ngakho ke ngalesikhathi umoya wagcwalisa babese Jerusalem ngosuku lePentecost njengoba bethenjisiwe, base begcwala izilimo bonke, umoya oyingcwele wehlela kubona. Kepha ngesikhathi uJesu esaphila umoya oyingcwele wawungekho kubona, wawuphakathi kwabo. So kwakumele uJesu aqale ke afe avuka khazimuliswa ezulwini bese kuyimanje uthumela umduduzi ukuze kube uyena ozogcwalisa bona abantu abaholele kulona lonke iqiniso ukuze basindiswe. So sebevumile ukuba abafundi nabalandeli bakaJesu sebesindisiwe
sebenamliwa isiphiwo sikamoya oyingcwele. Ngalolu suku lolu uPetro uyena wokuqala washumayela inkumayelo yokuphenduka ngesikhathi bemamukela umoya oyingcwele. uPetro washumayela ngalolu suku ngalesikhathi. Theme seqeda ukushumayela kwathi lapha kwincwadi yezenzo sahluko 2 verse 30 verse 36 wathi ke ngakho indlu yonke yakwaIsrayeli mayazi impela ukuthi uNkulunkulu umenzile inkosi noKristu uJesu lo enamethela nina esiphambanweni. Emva kwalokho lapha ku verse 37 athi sebekuzwa bahlabeka enhliziyweni bathi kuPetro nakwabanye abapostoli, madoda abazalwane siyakwenze njani na? Bonke sebehlabekile bezibona ukuba izoni njengokuba ke isono sihlezi phezulu kwabo kusukela kuAdam kuze kufike kuMose. uJesu wafike wabasindisa abantu. So uma sebelizwa lelizwi lelishumayelayo uPetro kule ncwadi yezenzo sahluko sesibili kusukela ku verse 1 kuze kuyophuma ku verse lapha ku verse 47 lapha ku verse 37 bese bekuzwa ukuba bayizoni. Ithi bathi sebekuzwa bahlabeke enhliziyweni bathi kuPetro nakwabanye abapostoli, madoda abazalwane siyakwenze njani na? uPetro wayesethi ke phendukani. Mangishumayela ukuthi kuphendule noma ngikhuthale kuthela uqhubeka uhlale emgcweleni mase usindisiwe. Kepha uma usayisoni usayisifeka wisidaka untshontsho uqamba amanga ubulala wenza konke ungalungi noma nomngcolo uprofeta amanga, ngiyakutshela ukuthi phenduka. Noma kuyisigebeke esinjani noma kuthiwa uyiqile engakanani ivangeli lifunekile Moses akubona kufuneka uphenduke. Uthi uPetro sebekuzwa lokho bahlabeka enhliziyweni bathi kuPetro nakwabanye abapostoli, madoda abazalwane siyakwenze njani na? uPetro wayesethi phendukani yilowo nalowo abhabhathiswe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelela kwezono zenu khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele. Qala uphenduke mase uyabhabhathiswa. Awubhabhathiswa egameni likaYise, egameni lendodana, egameni likamoya. Awubhabhathiswa kanjani? iBhayibheli alivezi kukhona umuntu obhabhathiswa kanjani. So uma kukhona umuntu obhabhathisa kanjani ngobhabhathiswa leni nibhabhathiswa egameni lingalazi. Uba igama likaJesu, uba igama likaBaba, uba igama lendodana, uba igama likamoya oyingcwele. So ngesikhathi wahlumoya oyingcwele wehlela kubona bayambulela ukuthi ubani igama likaYise, ubani igama lendodana, ubani igama likamoya oyingcwele. Yingakho umpostoli uPetro la ethi abantu abaphenduke. uPetro wayesethi phendukani yilowo nalowo abhabhathiswe egameni likaJesu Kristu. Bhabhathiswa egameni likaJesu Kristu. Nxa sewuphendukile awufuni ubhabhathiswe ngoba naku uthi ungenile esontweni wazoparticipate. Phenduke ezonweni zakho. Phenduke bese uyabhabhathiswa egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelela kwezono zakho. Emva kwalokho niyobe sowamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele uma uqhubeka nokuhlala emgcweleni. Ukuba lesithembiso ngesenu esabantwana benu esawo bonke inkosi uNkulunkulu wethu ayakubabiza. So nawe umele uphenduka. Alikho elinye ivangeli kutshele mina ngathi uyashumela levangeli oplastic eshukela manje, ivangeli sweet 8. iBhayibheli lithi singusawoti wezwe, singukukhanya kwezwe. Ithi makukhanya ukukhanya kwethu ukuze abantu babone amandla kaNkulunkulu bamdumise. Wayimele mina ngikhazimulisa uNkulunkulu ngamanga. Angiyena uNkulunkulu lo ngimkhazimulisa, ngikhazimulisa uSathane makhuluma amanga. Ingakho nginibizele kuphendukeni. iBhayibheli likhuluma ngokuphenduka. Nakwincwadi esambulo likhuluma ngokuphenduka. So siyakunxusela uNkulunkulu kuba kukhulule kula makhetha ngomnyama phume ebandleni lamanga. Niyakuhamba amabandla ngoba naku nithi ngikhulele ngaphansi kwawo kodwa manje iBhayibheli alifundwa anibhizi ihlele ezonweni nizala ingane nga2 nga3 ngaphandle komshado niphile kufebeni. Usabhizi usajona indlu yomuntu uyaphinga. Kepha indoda yakhe isaphila wayishiya wahamba ushada nomunye umuntu wena uphile kuphindeni awukholwa wena. Ngalokho uzongena esihogweni. All right.
Sibonke bazalwane, ngizoshiya imininingwane kulabo abafuna ukubhaphathiswa. Imininingwane qala ngenamba ithi 0665669245. Uyobe sosithinta lapho khona sikwazi ukuthi senze indlela ukuthi sifinyelele kuwena. Ungene ngaphansi kwamanzi ubhaphathiswe sewuphendukile ezonweni zakho egameni lika Jesu Kristu. Inamba ithi 0665669245 and uyayibona futhi escreenini kanye ne-email. I-email ithi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. Kanjalo naka YouTube uyasithola. Igama la YouTube mawufika lapha uhlola noma usesha ufika ubheke uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Yobe sekuqhamuka ke i-page noma ikhasi bese uyasubscribe ucindezele ne-bell notification ukuze mesikwazi ukuthi siposta kuvele ngakwena uzoqhubeka ufunde ukudla komphefumulo usindise ezolweni zakho uye ukuphilela isono sokufaka esihogweni. Sithi ke happy new year, uNkulunkulu aqhubeka kanigcina nipha amandla alehlisele umusa wakhe kunina nonke. Siphinde futhi sibonane ngonyaka ozayo uma inkosi ivumile ngo-2023 egameni likaJesu Kristu namanje naphakade. Siyasibongela. Amen.